lapho let's live in truth while saphila kanje. Asibathandeni abantu ngeqiniso, singayothanda abantu banaki sebelimele noma sebefile noma sekunjani. No. Asithandeni abantu kwangoku. Yakithi bangithini kuwe. Kwangoku asibathandeni abantu. Lento yokuthanda abantu nini cha isebenzi leyo. Abantu asibathandeni manje besaphila yabo. Besaphila abantu besakwazi ukubonga besakwazi ukwenzana asibathandeni abantu. Salads for what? Funa abantu nina nifunani? Funa umnkosazi wami ingane kumoshwa imali kuthiwa kungcwatshwa mina. Nonsense. There's nothing like that. They must take the cash that I've worked for. Bayifake ebhenki bayidlele. There's no one who's going to come and grab salads on my funeral. Funeral for what? That's nonsense. Shit, man. It's nonsense. If you guys wanna eat in my presence, hayi phambi kwesidumbu sami, thengani manje inyama sambe siyobraya sidlini. If you want to eat in my funeral, futsek, there's nothing like that. There's nothing that will happen like that. Shit. Nizoshumayela amasimba lapha emngcwabeni wami. Usak. Zenza amakholo amakhulu that day ngiqala ingoma ade ningayiqali ngisebenza futsek. Yeah, bese ngibuya lana abafowethu. Ngiyacela abafowethu abaningi, you guys have committed your lives to very serious and sensitive things. And lezi zinto lezi nifihlele emndenini, yabo? Ake ngikhulume ngale gang ethwele. Ngeke ngikhulume nje nayo personal. Yonke igang ephila phansi kwama contract, ake ngikhulume nayo nje. Like personally, ake ngikhulume nani. Ikhona la leyo gang ingilalele. Igang yama contract, igang yonke ethwele, ingilalele njengamanje. Guys, I know this life brings so much peer pressure on you. But lento yokuthi nithwale is not it. Yabo? I 100% agree ukuthi nine pressure enkulu as youth, but leyo kuthwala ayikho yinhle. Yabo? Ngicela ukukhuluma nale genge le eyajoin iIlluminati, yabo? Mase ngikhuluma futhi nale genge le yamaringa amakhulu. Yonke lento guysini ekuthiwa imali iyatholwa nje imali without ukuthwala. Let me just be honest with you. Imali iyafika ungathwele. Angithwele mina, yabo? Bakhona abantu abangathwele. Khona abantu abangakuchazela isithwalo but abathwele bona. So be careful. Do not fall for something that is not right. I just want to talk to youngsters that love life, that love lifestyle that is great, that is big. Uyakhona ukufika kuleyo lifestyle without ukuzicommit entweni ethile. Let me just be honest with you. Yabo? Let me just be honest with you. Ukuxakeka kwa wonke umuntu emhlabeni. Yabo? Igenge lesakhula uhluyibone mangabe sithatha amabhodlela otshwala wa overdose ayenza yonke into ukuthi iyaphila kodwa ikhululekile. Yabo? Bafowethu ukuze niphile ngokukhululeka, phumani kulezi zinto ezingxaki empilweni yenu. Phumani kuzona. Like it's early for you to move out of those things because uyabona lento yokuthwala izonimaza. Angithwele mina, don't be a fool. Ungafulisha umuntu, yabo? Mina I wish uKing Bhaka ngeza kunina antshele that story ukuthi hayi lo mfana akathwele. Because if unale ngqondo ukuthi uthabana uthwele nizolimala, angithwele mina. Yabo? Mina nginesiphiwo sami nje sasemazulwini. From before ngihlangana naye uKing Bhaka even namanje ngisaphila naso leso siphiwo. Even naye akakasazi ukuthi mina ngubani. I even introduced myself to him. Yabo? Ngisayiphilela nje uzazela uthabane angikaze ngi-introduce kuyena because angithathi mina ngamawala. I wait for a proper time to tell someone something. But mina ngizimele angina umkhove engiphakelayo, anginalutho engiphakelayo. You understand? Mina ngiyiphilela, yabo? Ama beliefs akho babunzama ngiyawahlonipha ufana nobaba kumina. Yabo? Ngiyaphila naye ngiwahloniphe.
ngifollow everything asuke yenza njengomzali, ngihambe naye, ngiphile naye, ngimhlonipha kakhulu futhi, yabo. But uzokutshela iqiniso ukuthi uThabana akathwele. And all of you are going to fall into a trap yokuthi ngicabanga uThabana uthwele. You are going to be in shit. And I rather tell you now before committing yourself. Angithwele mina, yabo. Let me just be honest with you. Angilali nomuntu wesilisa mina. Let me just be honest with you. Just now, I want to tell you the truth that you guys, I know you always hear rumors and rumors and rumors, but all those people who speak rumors, they do not have evidence of those rumors. Yabo? And mina ngibone senge-police station ngiqaka ama-feelings ngithi hayi nangubani uthi ngilala namadoda, angiyenzi leyo nto because I know 100% on my side that I don't do that shit. Yabo? Females, they can tell you ukuthi hayi lo muntu lo uyahlabana lo mjita lo, like umjito straight. Yabo? So ungacabanga ukuthi I just want to clear your brain so that uzokwazi ukuthi izinto ohlezi uzizwa ngomuntu azona lezo zinto, yabo. Mina I'm a youngster that grew up in a very sad environment. Ukulahlwa umzali was part of the training of my journey, yabo. Ngakhula without isandla somzali, but ngayibamba ngaqinisa isandla kuyo yonke into. Ngaqinisa isandla kwimfundo yami, ngaqinisa isandla. Mina into engokushaya ngayo, I'm very persistent. Yabona, mina ngiyayiphezisa into bafowethu. Kunokwenzeka into ngiyiqonde, yabo. Angihlehleli mina emuva. Mangeke ngathi okay, I'm taking this step and I'm following this step. Angihlehli mina. Ngiyasithatha step, yabo. But ngifuna ukunitshela nje ngomlando wami ukukhula kwami. Angikhulanga kalula mina. Wesiphathi ukuzalwa kwami angizalelwa ngesibhedlela. Yabo? Mina I'm the child owazalelwa ekhaya. Ngisho ekhaya lo mbhede engazalelwa kukhona even today. Yabo, angizange ngizalelwe mina esibhedlela. Esibhedlela ngaze ngazalelwa khona. Yes, nginayo incwadi prove out okay, lo mntwana lo wagcina ezalilwe ngalolu suku kanje kanje. Kodwa angizange ngizalelwe mina esibhedlela. So there is a lot that you can follow about my life. That is amazing. That's why I said to you guys, I'm busy and I'm trying by all means ukuthi ngi-inspire ilokhunja iy'ngane ey'thile ziwubuka umlando wami sikhule sibone nazo ukuthi lo muntu ngempela unomlando. Yabo? I just want to tell you deeper things. Yabo? Mina angaze ngithwase, angaze ngenzeni, and angisoze ngathwasa. Yabo? Mina ngihlangana nabantu befakile ubuhlalo ngibakhumulisa ubuhlalo. Because asikho isidingo sokuthi umuntu athwase. Swesingekho isidingo. Mangabe unesiphiwo asikho isidingo sokuthi uthwase. Angithi wena unesiphiwo. So sikuphi isidingo sokuthi uthwase? Ungaphinda uthwasela into onayo. Usuke usangana ke la ekhaya. Awuthwasi nje mawunayo into. Mawuthwasa kusho ukuthi uthanda ukuba umuntu othile kodwa awunayo leyo. But mawunesiphiwo, isiphiwo yinto uzalwa na, you are gifted with it inside you, within you. No one will take it away. No one. It is that gift, the very same gift that is going to take you to places. You understand? Angifuni mina niphamaniseke abantu, yabo? Izolo ngithola ucingo ngifonelwa isangoma siyakhala. Sithi isangoma inyanga yakhala ithi esangomeni, isangoma sathi ivulela into zayo sakhokha u5,000 into zalunganga. So abantu abangena esigodlweni ucela mina ngimkhulumele kubuya imali yakhe kube kanje. If ikhona leyo nyanga ngicela iphamise isandla la kwi-comment section. Ake ngishone phansi. Akekho umuntu ongaguliswa ukuthi fanele athwase. Guys, take your ARVs. Go and check by hospitals ukuthi niyobheka ukuthi aninabo yino chronic emzimbeni, because this thing of you pretending ukuthi uyagula ngenxa yobizo olithile amasimba lawo. Let me just speak with the youngsters that are having that mind to go somewhere. Alisoze ubizo lagulisa. Hey, lagulisa ubizo. No. Ziphathe kahle, use a condom. Be careful. Impilo lenzo ushawa idrop, ushawa ilumba, ushawa yonke into, and then uzolibela uthi ubizo. Alukho ubizo oligulisa umuntu. Lalela. Amadlozi akubona abantu bakini abashona.
Let me just come now and explain this thing to you, because ngiyabona vele ukuthi abantu abaningi la emhlabeni niyathanda lezi zinto lezi zesintu but ani understand. Amadlozi akugona abantu bakini abashona. Let me just tell you straight. Amadlozi makuthiwa nje umoya wamadlozi kuthiwa umoya wendabuko, akuwona wakini lo moya. Umoya oqhamuka from in nature, indabuko, akusiyo abantu bakini abayona indabuko. Wena umuntu, a human, not indabuko. Mase kuthiwa umoya wendabuko kusokhulunywa ngomoya we-nature oqhamuka lapha kwimvelo. That's why besebenzisa izihlahla, besebenzisa amagxolo, besebenzisa impande ukulapha umuntu, because lento ingendabuko. Iphuma lapha emhlabathini, iphuma ezihlahleni, iphuma kuphi, uyabona? Iwumoya wendabuko. You must understand this very well, because abanye benu nimixa indumba kanye nomsamo. Awuhlangani umsamo nendumba. Let me just be clear with this one. Indumba ayihlangani nomsamo. Umsamo into eyodwa, indumba into eyodwa. Akuhlangani indumba nomsamo. Indumba, it has to separate from umsamo. But ke ngesimo sente content nokuthi nina nibheka ukuthi umuntu okhulumayo ungubani, nizoba nenkinga because nizohlanganisa into engahlangani. That's why all of you are complaining, because nihlanganisa izinto ezingahlangani. Ayihlangani indumba nomsamo, ayihlangani qoboqobo. Ayihlangani indumba nomsamo, ayihlangani qoboqobo. Can I repeat again? Ayihlangani indumba nomsamo. That's why isangoma ahlali isangoma even nasendlini ehlala abantu. Ngisho ngathiwa kini kushoniwe, uma ngabe udadewenu eyisangoma akafuneki ekhaya. Akafuneki, because yena unomoya wedlozana, akanawo umoya wala ekhaya, unomoya wedlozana. Umoya lo wobungoma umoya ohambayo uyowamkela and uthatha nange-covenant. Because uma ngabe uzowuthatha nge-covenant, i-covenant awuyithatha ungachithanga igazi. That's why mawuzowuthatha, because imbuzi always iwuphawu le-Illuminati imbuzi. So because lo moya lo wendabuko une-kingdom ethile na une-sacrifice okuyimbuzi khona. That's why mangabe uzowuthatha fanele bekwazi imbuzi la wena ungene ngamazinyo uzophuza leli gazi leli lize ligcwale kuwena eswini ubhodle lona ngoba usuke ubhodla and then kube ngathi khala imbuzi ngaphansi mayikhaya ngoba i-covenant oyithathile uyithathe ngembuzi. Can I come to you and explain this to you? Because an understanding nina nihambe niyifaka kodwa lento niyifaka kuyona mina ngiyanibona ukuthi hayi nina understanding nina. Yabona? No, an understanding niyathanda ukuhamba niyifaka kodwa lento yendabuka ni understand qoboqobo. Uma wedlozana nje ake nguchaza ukuthi unjani. Izathu abanye abantu bese bethi lo mntwana ushawa amafits ngoba ukuthi uyindluzela. That's why bethi umoya wedlozo uyamdloza umele umuntu, uyamdlozesa umuntu uyamdloza umuntu umdluzule yabo. Uthatha ngendluzula mawuzolanda umuntu uyamlanda. This thing becomes an initiation. Akuyona yomndeni but iba i-initiation engena ngaphathi kumuntu. That's why uma ngabe isangoma sesikhona ngisho lifestyle yayaguquka lo muntu uyaniphendukela nonke emndenini. Awukwazi ngisho ukuhlala nabantu ngoba impilo yakhe isuke sengeyona yakho, sekuyeyale ndabuko lo ongene phakathi kwayo. I don't know if you understand that. That's why udluzuka, that's why ubhodla isinoma kanjani ngoba awusaphili wena njengabantu. Sekukhona into yamkelile as an initiation yangena ngaphathi kuwena, yaphila phakathi kwakho ngoba awusesiyi umuntu onormal, usuphila ngendabuko wena. Awuthi ngibuye la. Uma ngabe isangoma sike sangena kini sayemsamo, phindelani yoshaya leso sangoma nize nisibulale. Because leso sangoma sasongcolisela umsamo, akufanelanga isangoma sondele emsamo. Isangoma asisondeli emsamo. Is either owala ekhaya noma umsamo owangaphandle, asisondeli emsamo isangoma. Uma ngabe wena kini kuke kwafika umuntu oclaim ukuthi isangoma waze wayoshisa amakhandlela nempepho emsamo wakini, okwazi lo muntu loyo ubezoganga umthakatho ongcolile loyo. Asisondeli isangoma siye emsamo, isangoma siye emathuneni.
Isangoma asi emsami, isangoma asi emathuneni. Kunalo muntu obizwa ngokuthi ligedla. Yini igedla? Igedla umuntu ongcolile phakathi komuntu. Lo muntu ananembese, ungcole ngaphakathi komuthi. Thiwa igedla lelo. Izathu igama elithi igedla mawungahamba uyolibheka, lo muntu loyo usuke yilo muntu omphinda umthole nasemathuneni ngoba uyathwebula, usebenza samthakathi loyo. Uyathwebula, athwebula amathuna abantu, athwebule yonke into. Lo muntu lo ubizwa ukuthi igedla. Lo muntu akufanelanga nimgcine emphakathini. Yilabantu laba abagcine begcinwele egangeni, belahliwe njengabantu abanochoko, ubuchole abalimaza abantu. Isikhathi esiningi la kuthiwa khona kunegedla khona, kuvama ukudlalela isiqhotho sishaya imizi yabantu, sisilimazi imizi yabantu ngoba lo muntu unemoya enzima. Ngisho ingozi zemgaqo zenzeka ngakhona la ngakhona ngoba lo muntu unemimoya le eba neshingshang emosha ngisho emgaqweni idida abashayeli. Ngazi noma niyangizwa yini, kodwa nizongizwa ngelinye ilanga. Yabo, nizongizwa ngelinye ilanga. Ngiyazi ukuthi lento engiyichaza la mhlambe ngenizwi, kodwa nizongizwa ngelinye ilanga. Inyanga isangoma akuthandazi. Isangoma, inyanga, igedla, imboni, abathandazi labantu. Ngeke ubafice beguqe phansi bethi baba ngegama likaJesu. Abathandazi. Ubunyanga ikingdom ethile, ubungoma ikingdom ethile futhi. Ubugedla ikingdom ethile. Uma ngabe uyimboni kwenye ikingdom futhi, awuthandazi mawukulezi zinto. Wena awuthandazi mawuyisangoma, uhamba umgidi, wena uhamba isonto. Njengoba izangoma agcwele eZayoni, shayani labo Sathane baphume eZayoni. Ngoba uma ngabe uyisangoma awuthandazi. Yeza-ke manje, ngiza nayo-ke manje. Ngoba anifuni ukuqonda into yonke nifuna ukuyenza. Uma ngabe isangoma noma inyanga kunejoyini yaseza, shayani lo masaka, phume lapha eZayoni ngoba iZayoni lalingekho njengoba sekuyileli iZayoni lenokhehlelezi, lalingekho kanje iZayoni. iZayoni alikaze laba kanje, kodwa lezi Zayoni laba kanje ngesimo sokuthi nina nithobela imali ephethwe abantu, nigcine niphila amasimbi ento. Khiphani okhehlelezi eZayoni. iZayoni asingeni isangoma esontweni. Phinde futhi asingeni isangoma. Khiphani omabalengwe esontweni, asingeni isangoma esontweni. Asingeni isangoma. Sangoma singene esontweni. Isangoma singene endumbeni, hayi esontweni ngoba uJesu ikingdom ethile futhi leyo. Masithiwa nje usuthandaza ngoJesu, usukwenye futhi ikingdom. Angazi noma uyangizwa. Indaba iJericho libhasobheni ayikho into ekuthiwa inkolo yeJericho. Liyanti uSatanism nje o99 kinini. Ukuthi nina nizongiphikisa and nizoyithatha ngenhliziyo manginitshela. iJericho nje uSatanism o99 kunina. But ngeke nize nivume. Laba abantu bayalumana, bahwebhana, bayalimazana, bayancelana, benza yonke into, bakhuluma into bahangisa okwelwane because laba abantu baguquliwe. Imimoya yabo ikhishwe kuyona, kuphila izilwane ngaphakathi. Wozani la nginitshele naliqiniso ngoba nina niyabalekela iqiniso. Indaba yokuthi khona isonto namhla into engekho. Mawusabona into engathi isonto, yazi ukuthi leyo nto leyo ibusiness lomfundisi, ibusiness la lo muntu lo ranayo. Angikhathali ngabe uSD Mbuyazi, ngabe uPastor Zikhali, ngabe uMakamo, ngabe uGumbi, ngabe ubani. Kodwa uma ngabe ubona isonto, yazi ukuthi ibusiness sector leyo, alisekho isonto manje. Isonto kudala laphela kwincwadi yezaga. Kwizenzo no, yaphela kwincwadi yezenzo zabapostoli. La khona isonto lokugcina elabekwe emhlabeni kwakuyi Antioch Church. Ila khona kwaphothula kwagcwaliswa khona umbhalo. So lawa wena amasonto akusasiyisonto le. Lokwenu sekuyindawo yokuhlanganyela niqoqa imali kubantu, kodwa akulona isonto le. Asisenayo into ekuthiwa upastor, asisenayo into ekuthiwa uapostoli, asisenayo into ekuthiwa i-evangelist, asisenayo into ekuthiwa umprofeti, asisenayo into ekuthiwa ulokhunju angazi uma ngintshele noma anikabi ready nenothi ngintshele.
Asisenabo labantu. Isizathu singasenabo labantu ukuthi before kube khona iapostoli neprofeti neevangelist nepastor neteacher, fanele labantu laba behlangane noJesu ubuso nobuso ebese baqoka yena ebagcoba yena. Hayi lento yenu yokuya eBible College nibuye senithi senigcotshiwe, ayikho leyo nto leyo. I-fivefold kade yaphela ngesikhathi sikaJesu. So njengamanje nina sekufanele nibe ngabantwana bakaNkulunkulu, hayi ukuthi nibe bishop. Okay, ungaba ibishop ngoba ibishop lifana neprefect eclassini, liyakhethwa. Likhethwe ngenxa yama-qualities ukuthi liyahlonipha emphakathini, aliphuza utshwala, akunjanja. So liyakhethwa njengekhansela, ngaphinde nilidilize manithanda. Uthola lokho ku 1 Timothy chapter number 3, ufunde kahle ngakho. Yangethi ngithini ku ayisekho lento ekuthiwa i-fivefold, ayisekho. Uma ngabe ubona umuntu eyiclaima ngaphansi kwe-fivefold, okwazi ukuthi lo muntu loyo usuke engumqambi manga. Ayisekho i-fivefold, ayisekho i-fivefold, ayisekho i-fivefold. Ngiyakutshela ayisekho. Ayise uma ngabe umbona efaka ukhololo nje ebiza ngeapostoli yazi into engekho leyo, lo muntu akamazi uJesu. Futhi ayikho lento ekuthiwa ukwamkela uJesu njengenkosi nomsindisi, ayikho into enjalo. Konke nina enisindisiwe vulana amadlebe. Ayikho lento ekuthiwa ukusindiswa uthi umuntu athi umuntu ngamukele inkosi uJesu njengenkosi nomsindi. Ayikho into kanjalo, akekho uJesu wamukelwayo lana. Funa uunderstand, ufunde kahle umbhalo. Awukekho uJesu wamukelwayo, akekho. Kusho ukuthi wena mawuthi wamukela uJesu ungasuka la uye kahlatshwayo uphinde usamukele kahlatshwayo, uyahlanya wena, uyasangana wena. Angeke ukwazi ukusuka la uye kahlatshwayo uphinde uzamukele futhi kahlatshwayo. Amasimba lento oyikhulumayo. That's why fanele ku-understand ukuthi akasekho uJesu la emhlabeni. Into ekhona eyashiwo ngisho embhalweni umoya oyingcwele. Angiphinde futhi mhlawumbe isizathu ningavuswa nina kwabafileyo ngoba aninako ukuqonda. Ngithi uJesu akasekho emhlabeni, into ekhona umoya oyingcwele kuphela. That's why ungeke uze understand. Usho njalo umbhalo uthi uJesu wahamba wathathwa amafu. Mawulandela uqala ku-Acts chapter number 1 uye ku number 2 uzobona mhla ethathwa ku-Acts chapter number 1 esentabeni ethathwa yifi limthatha leya naye phezulu. Uzo-understand ukuthi wahamba into osele nayo umoya oyingcwele. Phela mangabe uthi wena uyamamukela uJesu abe ngaphathi kuwena kusho ukuthi akasekho omunye ozayo. Bawungakhi kanti oJesu? Mawukuthi uJesu wena umamukela ungaphathi kuwena then bangakhi kanti oJesu? Ngoba khona lothi umlindile. Lo mlindile uba ubani? Ngoba phela bakwazi kuba u2, fanele abe yedwa. Wena uba nomoya oyingcwele ubi naye ngoba uyena wena ukhona omlindile. Mangoba usuthi wena umamukele kusho ukuthi usuthi usebuyile usela ngaphathi kuwena. Mangabe usuthi usebuyile usela ngaphathi kuwena usho asekho isidingo sokulinda lo munye ku2 years. Asekho isidingo. Khona ose requestile la umfundisi accept me please, shut up wena futhi funda ukuhlala phansi msunu kanyo. Nina umuntu mayinifundisa anifuna ukuhlala phansi namadimoni ofuna ukuphendula anifuna ukufunda. Sikhathi esiningi bala kanti aninalwazi futhi anifundi nokufunda, anifundi ukufunda. Every time akufundiswa nifuna ukuba wosomlomo futhi sehlala phansi. Ingako nifaila kanje nilida abantu le mgodini okufa ngoba anifuna ukufunda. Funa nihlale phansi nifunde. Angifune request njengamanje abafundisi futhi section ndlwa ihlale phansi yokusangana nini ngoba niyasangana manje. Ngiyanifundisa kumanje lo mqondo niwufake kubantu umqondo osangene lo. Asekho isidingo sokuthi nikhokhe tithe, asikho isidingo salokho. Asekho. Thatha imali yakhe tithe iyophila kahle empilweni yakho. Uyi-add ucime zonke izikweletu onazo empilweni yakho. Asikho isidingo sokuthi ukhokhe tithe. Asikho.
Isizathu ngitshela sikho isidingo sothi ukhokhe itithe ukuthi alisekho vele ibandla. So mawukhokha itithe ulikhokhelani ngoba ayikho nalento ekuthiwa i-storehouse endlini la nithi khona ibandla. Abafelokazi anisabondli nina, iy'ntandane anisazondli. Nithatha imali nondla abafazi beni yobhebha ngayo iy'febe, yona le mali yabazalwane. So asisekho isidingo sokuthi kukhokhwe itithe. Itithe ayikwazi ukukhokha ngoba nina nithatha nolaya nomahosha. So asisekho isidingo for rent. Ubani owathi rentana amabandla ngoba akekho uJesu othumile ukuthi hambani niyorenta nizoba nebandla. Wayengakaze na rent, wayekhonzisa phansi kwezihlahla engakaze arent. Namhlanje tshela thina ngama-rent. Ubani othe rentani kwasekuqaleni ngoba akekho uJesu ontshethi hambani niyorenta. Lento yena ukuthi nirentele isonto, akekho uJesu ontshethi rentelani isonto. Uma ngabe yena ethi akalirente yena ukuze ningeze ukungena ninezikweletini. Anikwazi nina ukukhokha irent yesonto kanti isonto livule ubani? Alikhokhwa yilo livulile isonto. Nina kufanele ngabe niyezihlahleni manifuna ukuyihlanganela ukuze ningeze kuba nezinkinga zokukhuthuzwa. Nilana nabafundisi obanifuna izikhundla. Ayikho nalento yeni yokuhamba uGood Friday, ayikho. Fanele ngabe nihlala phansi ngoba ayikho leyo. And understand nanesidlo senkosi ukuthi senziwa ngo-first day of the festival season. Sasingenziwa every Sunday. Uyabona lento ukuthi abafundisi makuphela inyanga njalo bandlisa isidlo senkosi, amahlazo lawo. Angithi basuke befuna ukuniqoqa ngoba imantende befuna ukuqoqa umnikelo wonke wenyanga. Ayikho lento yokuthi nidle isidlo senkosi every mantende. Ayikho. Isidlo senkosi usidla kanye ngonyaka. Usidla nge-first day of the festival season. It was on the first day of the festival season la khona uJesu atshela khona abafundi ukuthi abahambe bayoprepare i-last supper. Ayikho lento ekuthiwa ukuthandaza ngelimi ngoba kwalezo lima ni understand yini ilimi ngoba ilimi la khona sengithi mina Taura broken English wakha Khongorero. Now I'm speaking in Shona. That is ilimi lezo Puchama cho yabona Malikom salam namaste. Now sengikhuluma ngelimi ngoba ngikhuluma ilanguage ekhona ukuziwa abanye abantu while wena ungakhona ukizwa. Yabona wena ungizwa lalela othi ngitshela ilimi akusikona lokho wena okucabanga. Ilimi lokho phinde kwenziwe court la khona ijaji ulifike likhulume khona ngeEnglish kube khona ukutranslate-tayo ngelanguage yakho. Mawukuthi ukhuluma isiZulu uzokutshela ngesiZulu, uma ukuthi ukhuluma iAfrikaans uzokutshela ngeAfrikaans, mawukuthi ukhuluma isiXhosa uzokutshela ngesiXhosa, uma uthi ukhuluma isiVenda uzokutshela ngesiVenda khona ecourt. Nazo-ke ilimi because nawuzofunda kahle uActs chapter number 2 ufunde from uverse 1 uya kuverse 5 uzo-understand ukuthi laba babekhuluma ilimi, these were languages. It was not labo Rabashanda bokhorobo labeni bashoyo umsangano leyo nto leyo. Umsanga amasimba nje lawo. Ayikho nje leyo nto leyo, amasimba. That's why uPaul ebavimba abantu abakhuluma ngelimi athi khulumani ilimi mangabe abanye abantu bekhona ukuyihumusha. Ningakhulumi into abanye abantu abangakwazi ukuyihumusha. Mawubona thona usukhuluma into abantu abangakwazi ukuyihumusha, ngcono uyikhulumele ekhaya ngoba uzoconfuse abaningi abantu. Nina nikhuzwa-ke, anikwazi nokuyekiswa nihlatswe phansi. That's why nina ningakhona ukuthi nitshele ngoba anikwazi nokutshelwa nina. Funa ngitshele kodwa iqiniso ngoba anilifuni iqiniso nini. Ningabafazi niqoka amathayithi nekhona endlini yokuhlanganyela. Akuvumelekile lo. Ikahle kahle akuvumelekile nanokuthi uma ngabe usuthi nje wena ukholelwa iBhayibheli, akuvumelekile ukuthi mawumfazi uqoka ibhluku. Noma ngathi usemsebenzini noma ukuphi, akuvumelekile. That's why wena fanele kube clear nangenkolo yakho. Ngisho ungathiwa uyasebenza, bhala kwi-CV yakho ukuthi mina ngiyilo hlobo lwekholo lingayiphili lempilo kanje. Umane uqashwe mawuqashwe ufe mawufa. Ngoba lento yakhe ukucompromise lento ofanele uphile. AmaNdiya wayicompromise into yokukholwa kwabo. Even noma kuthiwa uFriday ayavala ukuthi ama-customer maningi kangakanani. Ayavala omemezi neya aguqa dunu senze yonke into ngoba sekushaya isikhathi sokuthi ahloniphe inkolo yawo. And niyawalinda nwalinde ngaphandle because leni inkolo yawo. Nina fanele nikwazi ukumela inkolo yenu. Hayi lento yenu okuhlula ukumela inkolo yenu. Fanele nikwazi ukumela inkolo yenu ukuthi okay mina yami inkolo isho kanje angiyimele. Awukwazi ukuthi uphila lempilo yenkolo yakho uphinde uyophila impilo ekungeyona. Phila impilo eyodwa nje. Mawungakwazi ukuyiphila iyeke.
ngoba lokufake kwakhe ikona lokuqhatha nebhizi la empilweni. Yabo hayi banamanga Deuteronomy 22 verse 5 owesifazane angembathi okwendoda nendoda ayingembathi owesifazane ngokuba yilo nalo wenza lo uyisinengiso phambi kwaJehova uNkulunkulu wakhe. So kusho ukuthi wena ngeSunday awubiswe isinengiso kodwa ngoFriday Saturday uyisinengiso, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday uyisinengiso, then uchoose Sunday ukuthi awuzona isinengiso wena. Musukuba isinengiso. Choose one life. Is either uyayiphila noma uyiphila okungcono. Asiqhubekeni sephambili. Asiqhubekeni sephambili. Ayikho lodini. Ayikho. Ningabi noNkulunkulu bala emhlabeni. Liyasho iBhayibheli. MaNazaretha. Yabona umqalo wendlela ke nginibuyiseleni khona ke manje. MaNazaretha avulana amadlebeke ingani manje. Umqalo wendlela wayengakaza atuswe njengalonyazi lene lelitusa kangaka. Umqalo nje wendlela akakaza atuswe njengoba nitusa unyazi kangaka. Lolu unyazi leno lingondli ngisho umntanalo. Akakaza atuswe umqalo wendlela. Umqalo wendlela akakaze ayivumele lento ukuthi nikhothamele yena. Kodwa nina niyakhothama nikhothama kumuntu ongondli. Musani ukuthi nibalekele iqiniso ngoba iBhayibheli niyalifunda ngithi manihlangene ningamaNazaretha nithi funda lapha incwadi kaMateyu, funda lapha incwadi kaIsaya, kodwa uma ngabe senipublic nila kuma platform niyakufihla ukuthi niyalifunda iBhayibheli. Aniphila impilo eyodwa. Nifunda nisihlabelelo zikaShembe noma nifunda iBhayibheli. Philani impilo eyodwa from today. Ningalibele nixuba. Philani into eyodwa ngqo. Nimele leyo nto leyo ngoba umqalo wendlela wayemazi uJesu, nina nisamazi nina. Yabo phuma nje kulenteni yokukhothamela omunye umuntu nalento ukuthi nibiza unyazi ngoNkulunkulu wrong ibhalwe khona eBhayibhelini. Exodus 20 chapter 20 verse number 20 kuthiwa ungabi noNkulunkulu abanye ngaphandle kwami. Exodus 20 mawufunda from lapho uyale ama 10 commandments. Ungabi noNkulunkulu abanye obakhothamela ngaphandle kwami. Umqalo wendlela akakaza avuma abantu bemkhothamele kanje. Inina kuphela nzalo esiqalekise enikhothamela le ndoda engondli. Inina kuphela. Funa nikhuze ingako nesilo sakubeka kwacaca ukuthi uShembe isilima ngoba lento efanele ngabe uyayenza akasayitshela abantu selithatha yena uduma lilethe kuyena. Phumani kulento ezonifaka enkingeni ngelinye ilanga. Phumani kuyona. Phumani kumuntu olahla ingane zakhe. Lo muntu wazala ngaphandle kodwa ilahlile ingane yakhe. Ingane yakhe ikhona la ku social media. Esikhundleni sokuthi ni acknowledge and peace and defend uNkulunkulu wenu lo owabhebha umuntu wesifazane wamshiya wangondla ngisho ingane. Phumani kulomqondo wenu obolile nina. Nina nelahla izwi nina. Phumani lomqondo wenu obolile. Ibolile inqondeni maNazaretha. Ibolile angifuni ungangitsheli. Ninothuve emakhanda nina. Ibolile inqondo yenu nina. Anifuna ukuvuka la emaqandeni ninomthuvi ninemakhanda ibolile inqondo yenu ngamaNazaretha ibolile ngithi ngiyanitshela mina ninenqondo enothuvi nina funa ukutshelwa anti damn shit ngingitshele ngoba lento yokuthi anitshelwa umuntu nina inkinga tshela mina noma ngingafa fuck indaba yenu vele sonke sinomgqibelo wethu kodwa amasima ngonitshela mina yona ngoba lento yokuthi ningafuni ukwamukela iqiniso iyona lento ezomislida umdu. Mtsheleni iqiniso akondla ingane yakhe maye ngayondla ingane yakhe akahamba ukwenza ipeace nengane yakhe. Kuyimanje nina niyaxokozela enhlizweni. Iziphi ibusiso eniyocela kumdu uma ngabe umdu engenaso isibusiso ngabantwana bakhe? Hambani uyotshela umdu ukuthi akenze ipeace nomfana wakhe. Umfana wakhe ukhona la ka TikTok uyayibeka indaba nonke niyamcindezela. Hayi ufuna ukuduma ngoShembe. Eduma kanjani ngomzali wakhe? Why ningavele nimthathe nithi ndodana woza siyokwenza nawe uDNA naye umdu ngoba umdu uyayazi ingane mawuyibheka le ngane ifana naye nse umdu musani ukuba nonya maNazaretha ninonya nina funa nginitshele ngoba ninonya vele aniwona nina amakholwa nizinkabi nabahedeni nababulali msuninyonyo funa nginitshele ukuthi ninonya yekelana unya ninonya nina finish and clear siqhubekeni sephambili. Ontshela
ayikho ke lento ye-ZCC into engekho ke leyo yabo i-ZCC nje isithwalo sendoda ethile ayikho le yanto ngithi ngiyakutshela yonke into yase-ZCC inelokhu nje ine-meaning yakhona iy'cathulo lezenkulu zo-Tom and Jerry zine-meaning yakhona ukuqhunyiswa kwesiswebhu kune-meaning yakhona yila manzi abova aphuzwayo ane-meaning yakhona yangizwa leya nto leyana iyisithwalo futhi ibuhlungu ngoba niyayilandela and niyibona yinhle kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni abantu kodwa isiphetho sayo funa ungantsheli kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni abantu kodwa isiphetho sayo kuba ukufa and uyazi ukuthi umhla uphela ubona umuntu osehamba awubonwa nanoma ngawubani umhla uphela uyafika awufika umhla uphela ekaze lamanga la wadefenda kangaka uyoba yini mhla ubona iqiniso kazi uyoba yini kazi uyoba yini mawubona iqiniso kazi uyoba yini mawubona iqiniso kazi uyoba yini mawubona iqiniso ngoba niliqiniso nilibalekela and wesiphathi niyathanda ukudefend into ebhedayo kunzima kunini ukuthi nime nento eyiqiniso kodwa niyathanda ukuma nento ebhedayo yabo asikho isidingo sothi nizongiseka makuqhamuka ipost ethi uPutin akondli ayikho kunaloko ngithatheni niyongondlisa ngoba fanele ngondle yabo kade ngibuka ipost lapha post unyanga yeshumi kuthiwa akondli naye unyanga yeshumi ubafa impela bengisazomfonela ukuthi awondli ngani wenyanga yeshumi ngoba kunama message awabhalele leyo ntombazane le angayondlela umntwana uthi manje kumposter wakho ubona ukuthi kuzongenza ngondleni wena sifebe ngikhipha ungangibukanisi nabantu uyisho kanjani leyo nto leyo ngapha kunabantu abakuthembile abakubiza ngenyanga wena ukwazi ukubiza uma umntana wakho ngesifebe kodwa kunabantu abakuthembile abakubiza nyanga yeshumi uyena lo nayi post yakhe yabo mina webafowethu lalelani noma seninganginyanya mina anginandaba nani mina vele ngiyi-rotten I'm that rotten guy ngenxa yeqiniso ningibiza ngo-rotten ngoba iqiniso likhipha nje angisabi mina ningako ningibiza ngo-rotten ngoba iqiniso nje ngilibeka ngithi that's why ningibiza ngesibozi ningibiza ngani what ngoba angigegi mina qonda ngqo anasikhathi sokugega usiyamyeza uzofakela ubaba Mavava isichitho wena iyeke lento yakho ithi ngimkhuze futhi usiyamyeza uzofakela ubaba Mavava isichitho iyeke lento yakho ukhanyile umkhonzile ubaba Mavava and le language ayikhulumile ngobaba Mavava ubeyikhulume ngokuba usopolitiki akakaze aba ne-personal grudge ngobaba Mavava akuphume kulento yokufuna ukuxabanisa abantu wena sibuza indini phuma kuleyo nto leyo ubaba Mavava I know ukuthi uqhama ndawonye nokhanyile yabo noma ngenayo i-full detail but nginayo leyo clue yokuthi baqhamuka ngandawonye I have ever met ukhanyile mina sike salala endlini eyodwa nokhanyile straight eThekwini saphumula endlini eyodwa ekhumbini elilodwa la muntu loyana ngamuza ukukhuluma kwakhe ukuthi uhlakaniphile usopolitiki ngaze ngamtshela mina ngathi wekhanyile sasihamba futhi sasidrive ndawonye sasiyothenga ukudla yini sihamba ndawonye nokhanyile ngathi wekhanyile kuyaphoqa ukuthi ngelinye ilanga uvule iqembu lakho uphume kulamaqembu lawo phansi kwawo ukhanyile ngangifazela lenkulumo ngize ngine evidence la efonini yami ukuthi nganginokhanyile mina ngamtshela ngathi wena kokusiza ngoba lento othi uhlale phansi kwamanye amaqembu ngekukhulisa empilweni mase ufuna ukuthi ube iqhawe yenza into yakho uyimele ngoba uyozungcole phansi kwamagama abantu abangcolile kanti wena iyouth eningi yapi livela kuwena yabona odi ngutshele so angikaze ngimuzwe ekhuluma kabi amagama abantu khanyile angikaze ngimuzwe so I repeat again wena siyamyeza iyeke lento yakho uzobangela ubaba Mavava isichitho kanti wena unesicwacwa vele wena usiyamyeza nje vele unesicwacwa sakhe esakhe nje sithi yena esingesuswe kuyena esakhe sithi yena njalo la hamba khona fanele ashiye enyovile njalo la hamba khona fanele ashiye enyovile zolo lokhu besibuka ukuthi ukhuluma kahle kodwa ekugcineni suxabanisa abantu
unjalo nje uSiyamiyeza. I think uyajabula mangabe phila leyo mpilo leyo, kanti leyo mpilo ayikho yinhle. Iyeke leyo nto leyo, iyeke. Akhona namahebezi akho nama-calls are-recorded whereby wena uxoxa nabantu kwakufanele bengithuma uphuthu. Iyeke leyo nto leyo. Kimina weSiyamiyeza kufika yonke into, ngutshele. Ngine-phone call yakho mina ekhona ephathekayo, whereby ukhuluma nomuntu othile, lowo muntu wazoyiputshuza kumina. And leyo nkulumo yakho yayimayelana nokuthi wawuhlanganisa ukubulawa kwami. Iyeke leyo nto leyo. Ngeke uzulungu, iyeke leyo nto leyo. Let me just tell you straight. Nina abanye niphila emseni wami nina. Niphila emseni wami nina abanye. Akusekuthi angazi ukuthi ningenza amasimba amani. Kodwa ngesimo sokuthi mina ngithatha izinto ngenhliziyo. Ngiyakutshela. Uma ngabe ngicabanga ukuthi mina ngithatha izinto ngenhliziyo ngizolimala, angiyithathi mina izinto ngenhliziyo. Usakhula mfana wami, vele umncane kunami wena. Your boy Ndini. Uzalwa lapha umncane wena kunami. Mfana nje 98, umncane kakhulu wena kunami. Into engayenza ukudlaza ngempama into engayenza ngoba uyaphapha Siyamiyeza. Uyahamba uyaqhatha everywhere la uhamba khona. Wena mawufika nje endaweni fanele abantu benyoveke. Wafika King Park wabanyova noMax. Wena yonke indawo la uhamba khona uyanyova. Wahlaliswa isigwile eThekwini emzini waso waqedwa sibhebhela umfazi. Yonke indawo Siyamiyeza la uhamba khona uyanyova. And lento yakho sekufanele kuyiyeke. Wafika la kwi-channel yami, wafike wahlala, wabonga umsebenzi engiwenzayo, wangincoma ukuthi ngisaphila, abantu bengikhiphela insongo nani. Wayijabulela i-channel yami, buquba la everyday wena. Kodwa kuthe nganqaba ukuthi ngithatha i-bribe ngiyekele icala likaSibumkwena. Wanyanya lapho wena. Ngoba yonke into uhamba yamosha wena. Wena uyayithanda into enyovile wena. Wena ninongizwe nifana nse, anihlukile naninongizwe. Uyabona uSiyamiyeza ungizwe into eyodwa. Ninje ninongizwe emchunu nini. Fanele ngabe nihlalisana obabili ngoba ninje ninongizwe emchunu. Ungizwe noma ngathiwa into yakhe ibisinhle kangakanani uzophinde futhi ayone yena. Uyafana noSiyamiyeza. Banjalo i-character yabo la eSouth Africa banje bobabili. Mina ngibi inyoka kubantu abaphile nami, angibi kanjalo. Mina noma ngathiwa bona bangijikela, angeke ngikwazi bajikela ngizobayeka nje. Angibe kanjalo. Wena nje uhamba yanyova. La ukhona khona kunyova. Ngicela ungitshele Siyamiyeza, i-relationship yabantu bango 2010 usasenayo yini until today. Fanele wena ushintsha abangane every time ngoba wena awukwazi phila nabantu. Today sinenkinga, abantu abaqhamuka ngandawonye uKing Bhaka noMax abazwani ngenxa yakho, abanyova, abaxova wababeka lapha. Ngoba uyanyova. Fuye ukunyova empilweni. Yekela nje ukunyova. Mhlawa yeke ukunyova uzokhula. Mina ke nje ayikho into yenzayo. Hlezi uhlokoloza abantu ukuthi haya bangibhenge ehlelibi. Angisenandaba mina nawe. Vele wena unento eziningi. I-career wayifundela awuyi-attend nakancane, awu-apply for umsebenzi, ukhamisile uqhethile. Tuyazi uboleka imoto udrive zona. Mina ngibolekwa mina imoto. Nginezame esithi mina. Ezingekho futhi egameni lami ngesimo sokuthi angifuni ukukhuluma mina. Ngoba kunama-IT alibelelandela ukuthi usenani manje, onani manje, le moto yakhe ipakephi. So ngavele ngayikhipha nje egameni lami imoto. Wena nje yekela ukunyova wena. Yekela nje ukunyova. Igama lakho la ngempela ungumfundo wakaMtshali. Uyapretenda la ku social media uma ubiza ngoSiyamiyeza. Uzalwa umadladla. Iyeke lento yakho leyokunyova. Please, yekela lento yakho yokunyova. Ngoba lento yakho libela unyova izokuxaka leyo nto. Asiye lapha phambili khona lo mfana bathi umabona kude. Lo mfana bathi umambona kude awume kancane wena. Wena wami uthenga wonke umuntu, uthenga zonke izifebe la emgaqweni. Uyithengela mina lezo febe lezo. Iyeke leyo nto leyo yenzayo. Ngoba lento yakho uhamba uthenga izifebe. Bengilapha eOrange Farm izolo. Ngidlulile nje eOrange Farm. Bengiqhamuka lapha eLokhunjeni eValley. Mangidlule eOrange Farm ngokutshela ihlazo ukuthi lo muzi ohlezi ushuthele kuwo ngubonile mina. Yabo? And nabantu bangitshela ukuthi nangi la ukhona. Angizange kodwa ngicabanga ukugqilaza. Bengisakugqilaza ngenduku eside isikhathi mfana wami. Lento ukuthi utshela abantu ukuthi useNewcastle amangahlaza lawo. Wena ula eduzana sizoxabana wena. Ngiyakutshela uzoshayeka wena. Sizoxabana wena. Uyangesithi ngithini kuwe? Sizoxabana wena.
ngiyakutshela-ke awunadatha kulezi insuku ngoba labantu athu baqola abasekho. Kunalo mfana lo oyibiza ngoDr Nongatshelwa walapha eBergville uqhamuke eBethani. Wena ngiyakubona vele uyifunela ukulandelwa abantu. Yabo usafuna lokhu kwefame, usafuna ukulandelwa abantu, uyazama, uyafukula. Ngiyakwazi mina uzama ufungula, uzama ukuba uso relevant. Angeke ikusebenzele leyo. Nanga lapha ile account le ubiza ngoDr Nongatshelwa. Fana misikushaya kushaya impilo wasuphenduka isangoma nenyanga. Iyeke lento yakho. Awukazi nje waba nobizo wena. Iyeke lento yakho. Wena ubuyinathela nje utshwala. Uphume kuma accident ngoba beninathi utshwala negenge yakho. Seyithenga kushaya impilo. Awukazi futhi wena usebenza endaweni e-wrong, right. Bowuhlezi usebenza njengomuntu opakisha ofish lapha eToro. Usebenza njengomuntu opakisha amathini eToro lapha. So uyabona ukuthi sekubalethi manje ilanga leyashona. So ufuna ukubamba abantu inkunzi nawe. Suyibiza ngenyanga. Phuma kulomqondo wakho. Ngikhuze nje namhlanje kusase ukuthi suka kule nqondo yokuyitshela ukuthi usuyinyanga. Phuma kulawo masimba lawo. Angifuni nje mina ukuzojwayela abantu amasimba. Ngiyakwazi mina. Uyawazi amakhumba asekhaya lapha. Uyangazi lade ngidayisela khona edrobheni eBergville. Phuma kula masimba lawo wenzayo. Iphume nje kulawo masimba ngoba njengoba usuzenza relevant ungathi wena ungakosi kodwa ukuphi uzama nje ukuthola manje imove ongazama ukuduma ngayo. Phuma lapho. Ngangijwayela amasimba mina. Mangenzela into ongeke ungenzele yona eBergville mangubona ngoba udlaza ngempama. Phuma kulawo masimba lawo msuni kanyoko. Nani yajwayela ni. Funa umuntu elibele nikhumbuza kancane kancane yajwayela ni. Lo mfana ubepayisha amathini ofish lapha eToro. Akaze nje asebenza umsebenzi ocacile. Belapha eToro eshintsha ulaka Maxine, ulaka OK, ulaka bani. Namhlanje sengibona sekuthiwa inyanga ngaliphi ngokuthi wahlulwa umsebenzi enathi utshwala nabangani bakhe. Sushwayela amasimba wena. Musa nje ushwayela amasimba wena. Asizukuzwa ngani nina. Nina nonke niyigenge yahlulwa isikole, nahlulwa icareer, nathatha lobungoma ngoba nanicatha abantu balele. Ene manje sengiyabavusa abantu emaqandeni angazi zokwenze njani. Angazi ngempela nizomisa kanjani. Asiphinde silungise. Ayikho lento ekuthiwa uphondo lesithwalo, ayikho. Mawuthanda ukuyobhejwa indoda enqeni ungaya nje for fun ngoba isuka isitabani ifihlile. Kodwa ayikho leyo nto leyo. Ngiyaphinda futhi ayikho lento ekuthiwa uphondo lesithwalo, ayikho. Ayikho lento ekuthiwa isigubhu. Leyo nto leyo uma ungaye eThekwini iyathengwa le yanti ithengwa lapha eDurban Station nasemarket. Bayithenga lento abantu. Bayithenga le yanto ngo-30 rand. Mangabe soyifaka ubuhlalo ufaka ngo-10 rand. Mawuthola ugodo lokuvala phezulu ulithola ngo-10 rand nalo. So estimatingly iwu-50 rand. Uma ngabe usuzofaka amafutha phakathi ufake noju, it's approximately la ko-200 uma ngabe uzothenga lokho esitoro. So yekelani ukudlala labafana beninike leyo nto ngo-50,000, ngo-100,000, ngobani bani. Amasimba leyo nto leyo. Amasimba leyo nto leyo. Wena bakunika le yanto beyikhande ngo-200 rand, bekunike ngo-100,000. Bethathe lo 100,000 beyokondla ngawo iy'ngane zawo, begibelisa iy'ngane zesikoleni, bephilisa iy'ngane zabo kamnandi, ihlale emahhotela zibe kuphi. Kodwa ayikho leyo nto leyo. Abantu abaningi nadlala ubabudokotela. Fune niyeke funa lento leyo. Badwa ngazi ngibeke ngishaya izandla kodwa waganga ngabantu abaningi naye. Phuma nje kulo mqondo loyo. Namhlanje ngizonitshela ngoba ngiyanibona ukuthi nicabanga ukuthi khona into engathi mhlawumbe injani njani. Mina ngizonitshela mina ngoba angincengi mina. Anginaso isikhathi sokuncenga mina. Yangezwa anginaso mina isikhathi sokuncenga. Wena osahamisela otshela ukuthi uyothwala ayikho lento yokuthwala. Phumani ko2+2. Laba abafana labana awukho nje umsebenzi wokuthwala abawaziyo. Akukho lutho. Niyangezwa? Ayikho ngisho into ekuthiwa ikundimandi yokuphila. Ayikho. Undimandi uyayibhebhela nje abantu besilisa aqeda abashiye kanjalo. Ngoba uyazena ukuthi uthanda ukubhebha umdidi wamadoda. Ayikho kodwa into ekuthiwa isithwalo eqhamuka kuyena. Yabo? Unemali ngoba bonke abaya kuye bafike bemshiyela imali. But ayikho leyo nto leyo. Kade ngilalela ukhehleleze ekhuluma no DJ Sbu ethi fanele intombazana udle indle yentombazana. Balalele nina mbona ngathi bayaphila abantu esitezi. Ungadla amasimba omuntu wena. Abanye bayabuza mkhulu ungayithola phi inamba yakho? Ayikho leyo nto leyo. Ungadla amasimba omuntu wena uphila kahle. Ayikho leyo nto leyo. And wesiphathu uyibize ngomelaphi mase kuthiwa ingane yakhe ingene ebhedlela 5 years. Ayisindi. Ngapho uphizo uyatatalaza uthi umalaphi. Iyekeni leyo nto leyo nina. Musana ukukholelwa kulezi zinto ezingekho nina. Labantu laba bakwazi ngisho ukulapha umkhuhlane iflule. Phumani lapho nina.
abakwa mangabe ugula noma umzali wakhe egula yekela ukulibela uyakubani besintu ayikho leyo nto thatha umuntu wakini umhambise lapha esibhedlela awolashwa ngodokotela ngoba njengoba ulibela uhamba labantu abathi bangabantu besintu badlala ngabantu bakini bathatha imali akekho umuntu abazomlapha nabo bagulelwa zihlobo zabo abakwazi ngisho ukuyiphilisa phumani lapho mangabe wala ke uqhubeka ngenkani uzobuya sozodefa la kimi mina ngizoyilanda leyo mali ngoba umsebenzi wami mina isibindi sokutshela inje ukuthi ayibuyisele imali phela nje une business market your business uphume endabeni ukuthi uzothi kunenyanga ezokuphamisa akho nyanga yaphamisa la nabe ezabe igodla aphakeme ku-empty egodlweni zabo selokwaqala mina nje umsebenzi wami zonke igodlo kushaya umoya ngiyakutshela mina kushaya umoya ngutshela akukho sigodlo esigcwele njengamanje mawubona isigodlo esigcwele okwazi ukuthi lowo muntu lo usayisilima ayikho into yokuphila elandwa kumkhwanazi emtubatuba ayikho musani ukulibela encane ngathi umkhwanazi wasemtubatuba unento yokuphila ayikho leyo nto leyo uphila ngenyembezi zabantu ababa ayikho leyo nto leyo yabo labeni bezwa sebekhuluma kahle ngabo bethi hayi siyakwazi umelaphi labo bantu bayakhokhelwa mina guys I've been in a cycle la khokhwa khona kulawo ma cycles lawo la kukhishwa khona imali nikezwe lo khishwa imali nikezwe ukuze ayokhuluma kahle kwi public I've been in those cycles and I'm telling you ukuthi amasimba leyo nto leyo yabo lento echaza uVVO ekuthiwa isintu lapho ukhosini FM asikho lesa sintu lo ababuchaza amasimba asikho isintu lesi esichaza uVVO basobhano Alex Mthiyana banitshela izinto esingamanga kwiGagasi FM phumani kulezi zinto lezi uma ngabe ufisa ukunderstanda ukuthi isintu sinjani hamba ohlala nekhehle lidalo lazi endaweni ekungena lichazele nje ungakhokhanga vele uchazelwe ngendaba ukuchazelwe ngalo ungalibela uhlala nalabafana laba abantarget emalini mangabe singathatha lezi inyanga zeni sizise police station iginqisa ithupha check yazi ukuthi bonke laba banama criminal record mawungayobabhekisisa kahle bonke boshiwe lezi zinto zonke zinama criminal record mawuphika futhi phika ngithi mina wokuthathe nje wonke ama details alenyanga uyihamba uyoyichecka ngale kwi system yase station zofika isystem ibovu laba banama criminal record bake baboshwa laba bathathela umqondo asejele babuya bazolekelelana ngawo la ngaphandle nina nibizwa ngedumbu kuthiwa social ezidumbelele nibizwa ngabantu abanebhathi kuthiwa hayi ukhona onebhathi ozowangapha iyafana lento nalofu yakhanda ifake account yami athi uPutin niyazi kahle iaccount yami but still nisamukele ezinye inamba u0720216423 niyawazi kodwa niyahamba namukele enye inamba kusho ukuthi yiboke laba banebhathi umuntu ozovela amukela inamba ye-scam hayi vele ingiqede ningidide ningiqede ukusenzani manje ngoba vele inamba yami niyazi vele ningidide nje ningiqede inamba yami niyazi kahle inamba yami ukuthi nansi inamba yami ibhaliwe kwi-account yami nayo yonke into laba babengitshela ukuthi bakhona labantu ababa nebhadi bazowela kuthini iqiniso nikhona nina ninali ibhadi ngoba nakumina niyalenza lelo bhadi lelo nihambe niyokhokhela omunye umuntu nibe ningazi kahle ukuthi hey lo muntu unemali angeke acele i-wallet but niyamfakela umuntu ocela i-wallet ubona lezi zinto zinebhadi lezi ubona umuntu esezokhala kimputhini ngikufakela imali ungifakelephi hayi ngikufakele imali nge-e-wallet angikaze mina ngicela i-e-wallet nkosi yami angiceli nje i-e-wallet mina ngikaze 1 angikaze ngiphelele upetrol 2 angikaze ngicela i-e-wallet ngisho ngathi wangiphanjelwe yithayi ngeke ngibuyela kini mina ngizocela i-e-wallet ngeke khohlwa ya phumani kulento yenu ne yekelani ukulalela lezi inyanga ezithi zinicabile nina inhlamvu ayingeni kunini phumani lapho nizofa ke yabona ke manje senibizwa ukufa nizofa nitshelwa mina and sekuyanibiza ukufa yabona mase uqala ufaka lamabhande omdlwane la engalweni kuyakubiza ke wena ukufa tshelwa mina usuhamba ngevest uvezela amabhande uphethe isibams noma nje lalela kuyakubiza ukufa wena kuyakubiza ukufa yekelani lentiyeni yokufaka lamabhande emidlwane engalweni nithi anisadubuleki nizofa
Kuyanibiza ngoba laba abanifaka lamabhani nomdlwane bona bahamba nama-bodyguard balazi iqiniso lokuthi maqhuma isibhamu la fanele ngithathe ukhava wena fanele kulwe sizolwa silwe size sinqobe wena ubhizi ufaka amabhani nomdlwane hamba uyagagula lapha ezitheni zakho nizofa nina ngiyanitshela mina fana nomuntu obizwa uthi inkaba akangithusi nje lo muntu mina bafowethu mawukuthi nikhona la ningibukele and nizinkabi imsuni yonyoko ngoba aningithusi mina ngomkabi kibeni abukho nje umkabi ekuthiwa mina beyangithusa kuthiwa naye inkabi isabe ayamasimba la mina yikho inkabi engesaba ngoba kwaleyo nkabi ihamba lezi lemphuphe lenyanga leninayo la fuck indaba yazo ngiyakutshela ungasabi umuntu ohamba imphuphe yenyanga phela lezi inyanga zala eSouth Africa imiphuphe into ngiyakutshela mina imphuphe yonke le mangabe uyinkabi nje usahamba yabona nje uyinkabi njoba namba lemphuphe yenyanga sinibone lapha seniphethe imimese nigovuze emaplate nangcolile kuma prima stofers lezi inyanga sethi mabafe mabenze hayi fuseke ne fuck off suniyonyo ayikho lento enenzayo ayikho qobo lento enenzayo akanithi maniqeda lapho bese niza la nithi angikhiphi 45 noma ishotgun yami nithi ake nginikhombisa ukuthi iyangena inhlamvu oyovu wemfana siyobhobokisisa ngibone ngale ngoba angazi ukuthi lamasimba inyanga ezingenzisa wona nizowathatha lezi inyanga zenu ziyafa ngiyakutshela nje mina ziyafa lezi inyanga zenu nizofa mandibele nithembezo hayi mina ngifi mina ngoba hey uzofa ngiyakutshela uzofa ngitshela into ezokwenza ukuthi uphephe phila impilo ngeke uyisole ngayo mina ngiyisoli ngokuphila impilo eyiqiniso angiyisoli qobo nje yabo mangabe ufuna ukuthi uphephe phila impilo ongayisoli ngayo mina ngiyisoli nje ukuthi ngiphila iqiniso nokuthuka inhlamba ngiyisoli ngakho ngoba mina nguthuka umphakathi ngithuka labantu abangcolile so angiyisoli akukho nje la ngiyisola khona ngaqabanga nje ngathi ngiyayisola khona umuntu okasho nje uzoyisola ngoba uthuka ushemba ayikhohlwa mfana kithi akukho nje la ngiyisola khona ungacathi nginokuyisola mangedwe mina akukho la ngiyisola khona futhi ngisaphinda fuseki kuyena namanje ngoba amasimbi impilo ayiphilayo so akukho mina la kuthiwa khona mhlawumbe ngiyiso ayi yabo nje ubuka nje uzoyisola lalelani la nina akukho mina la ngiyisola khona mawuke wabona ngathi khona la ngiyisola khona suyikhohlisa nje mina ngiyisoli nje qobo impilo engiyiphilayo ngenza inqumo zokuyiphila yangezwa yonke lempilo engiyiphilayo ngenza isinqumo mina sokuyiphila mina nga-understand ukuthi umuntu omnyama kudlalwe ngaye angiphile iqiniso ukuthi ngimtshela avuke emaqandeni umuntu ozonginyanya mangitshela umuntu omnyama iqiniso isigebengu ngoba isigebengu besenza i-income ne-profit ngaye lo muntu edlala ngaye akutshela mina nabafundisi benu bafika sebechaya imini esontweni bethi don't worry you are heavenly protected ngalo mzuzu yena akekho heavenly protected uyashumayela kunamadoda amile lapha ngama-AK47 amgadile yekani ukulinda lama-heavenly protected yeni nalabafundisi benu angigadwa mina lento ukuthi uthiwa bani ugadiwe angigadwa mina lento yokugadwa ngeyisebenzi uyabona waqala wagadwa empilweni yakho uzofa ngakutshela ngoba uma ngabe usungenayo imali yokukhokhela labantu laba abagadile ibona bazokudayisa ngoba bacasulwa ukuthi yabo isigebe labantu abagadanayo bayigebengu kakhulu yibo abayigebengu kakhulu yibo futhi laba abaphinde bekhipha inamba ukuthi kufe wena mawufuna ukuthi ungafi phila isikhathi eside phuma kulento yama-bodyguard ziphilele mfowethu yazi ukuthi ithemba lakho lilo owaveza umhlaba kuqala phela lento yako uthi uthembela amadodana ama-AK duze wa hey suka lapho wena ngiyakutshela suka lapho wena mina yabona mfowethu ngazi umnambithi ungifundise enye into umnambithi ngazi abantu mina ade begadwa njengo-president ngaphakathi emnambithi ukuthi maqhamuka bona bekumiwa ngisho emarobhotini beqe bona kuqala behambe abasekho bonke mfowethu abekho phuma kulomqondo ucabanga ukuthi wena uyagadwa phuma kulomqondo uyabona lento yokucabanga ukuthi wena uyagadwa ngekuthinto iyeke leyo nto le hayi mina ngiyagadwa yabona i-team yami mina mangibona wena ushutha nama-bodyguard ngibona i-content nje ngoba i-bodyguard number 1 kufanele kube umuntu osecret hayi laba bena asebenza i-content beshuthe nawe ukuthi bagadele ngakuphi
Wamasimba leyo nto leyo. Baphela abantu lento yokugadwa. Baphela abantu lento yokugadwa. Obabakha babe namateksi abasekho emhlabeni kodwa babe nawo ama-bodyguard. Phuma kulento yokutshela ukuthi unama-bodyguard. Iyeke. Ngoba uyabona ama-bodyguard ayinkinga. Phuma kulento oyitshela unama-bodyguard wena phuma. Ama-bodyguard kuyenzeka ukuthi wena waholela 20,000 ngenyanga. Qhamuka isitha sakho sivele sithi now 2 million, now 2 million, now 2 million. Yekani ugada lenja ngisheleni ukuthi kuphi ngalesikhathi. Ngeke uye u2 million belindelele imali yakho ngeke. Sekufanele benze iplan ngoba bafuna lo 2 million. Uzosala ufile. Phumani kule ngqondo. Hayi akadubuleki lona. Hayi ayikho leyo nto leyo. Iyekeni leyo nto leyo. Obani laba ngoba banestina. Hello? Naze nanyanyisa nina. Yazi nazi nanyanyisa. Ngaba kabani niyanyanyisa nina msuni yonyoko. Yindani libe ningifonela. Baze banyanyisa laba msuni yonina. Ses. Ayakho mina umuntu ongangifonele umlandeli wami. Always laba abanyanyisa yilaba abangangazi. Nefebe nje ezayifuna ukugqama ngami. Asimfonele uzobona uzoyibamba. Msuni yonyoko. Iyekeni lento yokuthi washacima samalahla. Ayikho leyo nto leyo. Uzofa ngikutshela. Uma ngabe ulapho kini, othi nje ngikunike ukhamba okokuqala. Yabona uma ngabe umuzwa kini nihlushwa izinto ezincindezelayo noma khona umntwana odlikizayo ekhaya. Makhona ngisho umntwana oyekethayo ekhaya awe noma onesifo sokuwa noma onani. Yenzani kanje, tholani ubulongo bendlovu. Bathi elephant dung. Uyangezwa ukuthi ngithini kuwe. Nimshunqisele lo mntwana uzoqinelwa umzimba. Uzoqina umzimba wakhe manenze njalo. Noma manje nomuntu odlikizayo nje wayo. Nimtholele nje ubulongo bendlovu. Nimshisele bona. Uzoqina lo muntu ngeke asawa. Nangizwa. Ngiyakutshela uzoqina lo muntu lo ngeke asawa. Yabo? Uma ngabe unenkinga yokuthi ekhaya niyacindezeleka noma ninezilwane ezihluphayo ekhaya egcikini, thola isibaha uthola indlulamithi. Thatha isibaha nendlulamithi nibasa istofu mawukuthi aninayo imbawula. Mangabe ninembawula thathani imbawula nivala iminyango ekhaya. Nishise amalahla abebovu. Niwabeke lapha phakathi amalahla lapha ngaphakathi endlini. Mase nithela phakathi isibaha nelokhunje nihlanganise nendlulamithi. Iphuma yonke imimoya ekhaya. Ayibisaba khona. Phuma yonke imimoya ekhaya. Ayibisaba khona. For free nje. This is just for free. It's for you. Ohlushwa yilento libe luyibiza nge-spiritual husband. Biza akho silwane la ustatisi uhamba okwenza lento ekutshela yona. Uzobona kuzohlanzeka nje ekhaya kini. Ngeke uzucindezeleke. Isibaha elinye ixolo ucele begayele lona beligaye. Ayikho lento othi wena ushadiswe nespoke kufanele uyolahle. Ayikho leyo nto leyo. Khohlwa ayikho leyo nto leyo. Ayikho. Othi ushadisana nespoke awumtshele phela kanje. Yindawo mina bengangishadisi nespoke ngoba phela banginyanya mina. Pho kungani mina bengangishadisi nespoke? Before inyanga itshethwe ushadiswe nespoke awuyibuze mayiqeda kusho ukuthi wemkhulu. Yini lenza ukuthi lo Putin ngamshadisi nespoke ngoba phela lo Putin unimise kapi? Ayikho leyo nto leyo. Musukukhohliswa abantu. Mina lezi inyanga amadidi ezinja nje la kimi. Ayikho inyanga la engazongitshela amasimba. Ngayiqhumisa ngempama phambi kwakho qede ngingavuvukali nesandla ngoba imsunu nje lezi zinto. Ngithi ngiyakutshela zonke inyanga zala eSouth Africa amalebe nje. Ayikho into ongangitshela ngayo. Ayikho. Ngithi ngiyakutshela ayikho leyo nto leyo. Ayikho. Bazokutshela nje ukuthi hayi kwasha wacima kwenjani njani. Ayikho yonke leyo nto leyo. Yabo? Udlulamithi elinye ixolo othi nikhombise lona. Athi ma sekhona lezi zinto. Ufake yazinzila.
abanye abafana yimsana yoyile kufa nasi isibhaha asengithi isibhaha na indlulamithi kubantu abafuna ukwazi indlulamithi ile indlulamithi kubantu abafuna ukwazi indlulamithi waqala wasebenzisa lokhu leli ixolo linamandla amakhulu kabi leli mawunaleli ixolo empilweni yakho awuphinde ube nomuntu okwazi ukugadla ngomuthi uma uke waba naleli ixolo empilweni yakho akasekho umuntu okwakhona ukugadla ngomuthi akekho noma ngathiwa kunjani akekho umuntu okwakhona ukugadla ngomuthi uma ngabe unaleli ixolo okulibilise nje uyabona uyibilise nge-N ka20 liter i-N ka20 liter bese uyahamba emfuleni ufika uphalaze emanzini lawa ahambayo ngaleli ixolo uphalaze emanzini ahambayo ngalo nje kuphela leli ixolo bese uphinde uyageza futhi kulawo manzi lawa ahamba bese uyahamba ekhaya awuphinde uhlukumezeke empilweni yakho when it comes to izinto zemithi awuphinde noma ngaqhamuka umuntu oneyingcweba noma onani khohle ukhala ngaphansi indlulamithi nje ifana nesilo awukwazi ukuyiphikisa indlulamithi iyona engaphekwe imithi yonke ethi ngiyakutshela noma athiwa qhamuka ubani noma athiwa inkabe egqabile noma awukhakhazeli wena ngoba wena uphethe imithi ephekwe imithi yonke awuthintwa nje wena lokhu kumahala i-information engikunika yona mahala khona uthi hawu usufuna ubaqola ngithi mina lokhu hamba uyitholela kona kumahala angidayisi angisho ukuthi kuyi-50 rand angisho ukuthi 10 rand uma uyokuthenga nje ku-50 rand okuningi noma 40 rand akuduri lento lena but ngiyakutshela mina qedile uma unalento noma ngaqhamuka inyanga kusabe sithini sticker to amazwi wami uqedile ayiyi ngokuthi uyasonta lento ayiyi ngokuthi awusonti uqedile uma unalento thi ngiyakutshela mina lento lena imayelana nokuthi uvusa abantu emathuneni noma uqedile uma unalento le ngithi utshelwa yimini isangoma esingilalele njengamanje esangempela sokutshela ukuthi lo muntu uqinisile ngonyama ake ngizwe ukuphawula kwakho ngonyama ngamthemba wengonyama ake ngizwe ukuphawula kwakho ngaleli ixolo uthini ngaleli ixolo futhi funa abantu nje be-understand indlulamithi uphi ngonyama ngifuna ungonyama aka-understand leli akanitshele ngaleli ixolo leli ixolo mawusemnambithi ulithole i-Link Road mawungale i-Link Road ngale ngaseTimber Yard uzofika ulithole epharmacy yesintu leli ixolo leli bathi indlulamithi phela qedile ilona-ke lele ngithi mina ilona lele ngithi mina awulithole uthole nesibhahu uhlanganise ukushisa ekhaya kini mawuthi ngicindezelwa yilwane ungakhuluma ungenzi lutho uvela ukushise nje uzongitshela ukuthi zike zabuya yini izilwane ngoba kuyenzeka ukuthi umuzwa wakini hayi ukuthi uhlushwa yizilwane but kunabantu abenziswa izinto ezingalungile ekhaya thothi inyanga eyidlala ngabo kwagcina sekukhandeka isilwane ngaphathi ekhaya kumahala lolwazi enginiya lona kumahala lolo nginiya lona lumahala yabo umahala nje lumahala ma umuntu wesifazane awasebenzisi amaqolo aqhamuka esigangeni ma umuntu wesifazane awuphuza umuthi oqhamuka esigangeni awasebenzisi amaqolo ezihlahla zasesigangeni ma umuntu wesifazane ma ukuthi umuntu wesifazane inyanga yakakunika amaqolo asesigangeni noma yazi leli iqiniso leli lokuthi lo muntu wayedlala ngawe hamba ulanda imali yakho awasebenzisa amaqolo asesigangeni ma umuntu wesifazane uma ngabe umuntu wesifazane imithi yakhe ikhiwa phakathi emanzini awusebenzisa umuthi ongaphumi ngaphansi kwamanzi wena imithi abantu besifazane kusetshenziswa izimpande ezisemanzini kuphela awuthinta umuthi ongekho ongaphumi emanzini umuntu wesifazane akanayo imvume ngokwendabuko ukuthinta imithi engamaqolo aqhamuka ngaphandle umuthi kuphela osebenza umuntu wesifazane ophuma phakathi emanzini kuphela umuntu wesifazane ufaniswa namanzi kwindabuko ungamanzi umzimba wakhe akalashwa ngomuthi oyigqole eliqhamuka esigangeni kodwa ulashwa kuphela ngamakhambi akhishwe phakathi emanzini akathintwa nje ngibonge ngikhiphele yile enye
Unalento abathi umhlamba amanzi. Ishe lo uthi ngizolo uthini ukuzala. Khona lo muntu abathi umhlamba amanzi. Oh shit. Libela ngishaya umkhuhlane kanti ngina umuthi la sengikhohliwe. Niyazi ini le? Niyazi ukuthi ini le? Ukhona umuntu owazi ukuthi ini le? Uzifo zonke lo umhlonyana. Umhlonyana lo. Izifo zonke leso umhlonyana. Umuntu libele yakhohlela nomhlonyana engisamanzi yibu. Sengikhohle ithi nginomhlonyana yibu. Yasekhohliwe. Ave ngaxhaphaze ezweni kanti nje nginomhlonyana wami ngidlalela umhlonyana engikhanda isicoco. Yazi kwangisiza ukufundisa lena. Bengiyokwazi nini? Wangisiza ngempela ukufundisa le. Bese ngikhohliwe. Hey, bengiyokwazi nini? Bese ngikhohliwe. Bese ngikhohliwe ukuthi uma ngabe umuntu ovalekayo ake ngithi unama sinus. Mawunama sinus yavaleka unjani unama sinus. Ubofunda ukubhema imbozisi yayazi imbozisi. Iyayikhiphe ilokhunja, iyayikhiphe leya lokhu leya fluid le blockayo imbozisi. Ifika ibolise la ikwehle yonke into. Kuphume yonke into la lesuka ikuvalile bese ikwenza ukuthi uba imucus lekuvalayo la bese uyalunga wenziwa yonke into. Insangi lapho umuntu onesifuba insangi. Mangabe unesifuba insangi ngiyona ekulaphayo. Uma ngabe unesifuba nje uhlushwa isifuba, uphathwa isifuba iTB, into ekulaphayo insangi. Ubilisa nje insangu iyakulapha insangu. Mangabe nje uhlushwa isifuba ulashwa insangu. Nathi nene mangabe uhlushwa ikhanda lingapheli uthenga umbhemiso. Khona lo muntu khona lelokhunje kuthiwa umbhemiso. Lokho kuumbhemiso kufike kulokhunje. Fike kukusiza uma ngabe uphethwe ilokhunje. Phalothi abathi umbhemiso mawuphethwe ikhanda. Mawuthu umbhemiso ufike ushise umbhemiso. Ushunqise umbhemiso phela manje ikhanda. Yeah. Mina lamakhambi nje nginike mahala ngoba amaqola libelemile la anqola. Amaqola libelemile la anqola. Uma ngabe uphethwe amalokhunjani, ama-piles, lokho esikubiza ngokuthi yini ama-piles ngesizulu. Khona omunye yabuza yini ama-piles ngesizulu. Mawuphethwe ama-piles, khona lobuza ukuthi yini ama-piles ngesizulu. Uma uphethwe ama-piles kuthiwa umhlume ama-piles. Ama-piles uma uphethwe iwona hamba uthatha uyayibona ilokhunje uyawubona umango umango lo odliwayo umango emengo uyawubona umengo lo odliwayo mengo uyawubona umengo lo odliwayo umengo. Uma ngabe udla umengo phakathi kumengo kunendumluza phakathi kunalo kuthiwa seed engaphakathi kumengo. Uyayikhipha lo seed bese uyayomisa uyigaye ebese ungayifaka kuvaseline kancane bese uyashwathika ngayo. Ushwathike ngaphansi lapha ngemuva. Avela ashaphela ama-piles. Aphela completely. Avela ashe nje aphele completely. Ama-piles. Avele ashe aphele completely. Ngendumluza kamengo. Uma ngabe ungenayo indumluza kamengo ungahamba uye epharmacy ufike ucele amalokhuni lamaphilisi lawo ekuthiwa ama-anasol. Ama-anasol awashutheka ngemuva uphinde uhlushwe iwona ama-piles. Awaphinda kuhluphe. Uyabona? Ngisazokwenza sure ukuthi
amakhamba abantu bawathola kancane kancane ngiyantshela nje mahhala ukuthi mawunalokho yenza lokhu mawunalokho yenza lokhu kuze nizothamba nina niyoze ningizwe nizinyanga ukuthi ngithi mina ake nikeni abantu usizo mahhala ngoba lento yenu yokulibeleni banika usizo ngo-30,000 soyiqeda leyo nto leyo akusiyiqiniso ukuthi nisize umuntu ngo-30,000 kulona nje iqiniso mawuphethe ushukela kunama plants atholakalayo le plant le uyayomisa igaye bese uyasizakala kufana noma uphethwe ama-ulcer kunalesinye isihlahla ofika ushise bese uyasigaya bese uyasikhotha sifike siyopholisa lapha ngaphakathi ake ngithi umuntu ophathwa zinyawo umuntu ophathwa amathambo lapha enyaweni ake ngilungise ngithi umuntu ophathwa zinyawo mawuphathwa zinyawo ukuyolanda ikhasi kabanana lelade ligxotshwa abantu emgaqweni yabona mawusedrobheni ubona ikhasi likabanana elidala elinyathelwa abantu ulicoshe lelo khasi kabanana ulifake eplastiki nje wama-snacks ufike ekhaya ulibilise namanzi mase uthoba ngalo iy'nyawo uzophola kahle amhlophe uzophola uma ngabe uphethwe zinyawo futhi mhlambe ziyavuvukala thatha i-castor oil ugcobe ngayo iy'nyawo la unama-body pain khona mhlawumbe unama-back pain noma unani thola nje i-castor oil ugcobe ngayo i-castor oil uvele uphole akukuthathi ngisho u-5 days ungapholanga ngisho u-5 days cha nina nizodela nina abantu laba niyoyeka ukudlala ngabo ngikhona manje nisazonya nonke nje nizinyanga nesazonya nina nonke uma ngabe uphathwa amadlebe hamba uye epharmacy ufike ucele lento ekuthiwa amafutha enja asolwandle uma ngabe uhlushwa amadlebe uphathwa zindlebe yabo mawuhlushwa indlebe into egude ongayithela endlebeni amafutha enja asolwandle iyaphela indlebe ingaphindi kuphathe uma uke wathela amafutha enja asolwandle iyaphela indlebe ingaphindi kuphathe uma ngabe uhlushwa amazinyo kunalento ekuthiwa umfana wembuzi elapha esigangeni esasidla kuthiwa i-enzyme plant bayibiza ngeplant yama-enzymes leyo nto leyo yaliqeda izinyo mawuphathwa izinyo wadla leyo lokhunja leyo yaliqeda izinyo nina nisazothamba nonke nizinyane zangoma kufanele nibuye nizoxolisa la ngoba lenteni yokuphapha koyiqeda nya ayikho into ekuthiwa isichitho igama elithi isichitho lisuke lichaza indlela wena osuke usubukeka ngayo kodwa ayikho lento ekuthiwa nje isichitho ukuthi umuntu unesichitho ayikho igama lokumcwasa umuntu but ayikho into ekuthiwa isichitho into ekuthiwa isichitho ayikho bigama lokumcwasa umuntu but ayikho into ekuthiwa isichitho mawungabe unamashashaza nje kwi-skin sakho mhlawumbe unamashashaza kusho ukuthi unesichitho wena kusho ukuthi unenkinga yeskin hamba ubonana negayina sethi igayina noma yini i-dermatologist akusigana i-dermatologist yes i-dermatologist no akuyona igayina i-dermatologist igayina ile yabantu besifazane i-dermatologist le skin yes dermatologist not igana I made a mistake I'm sorry akuyona igana i-dermatologist mbuyelwe inqondo fast hamba ubona i-dermatologist izokuthatha amagazi ayocheckwa ithatha amagazi o-HBC obanba no-INR ikuthathe nje yokucheck ukuthi ngabe iskin sakho sinayiphi infection mhlawumbe ukudla okudlayo uyareacta kona noma yini
Uma ngabe ubona ukuthi unenkinga yeskin isikhathi esiningi yekela ukusebenzisa lezi insipho ezine-perfume. Number 1 njenge what akubuyele kwi-original Sunlight. Njengami mina ngigeza nge-Sunlight le original. Angikaze ngibe nenkinga. Ngigezela nje nge-Sunlight le original. So angikaze ke ngibe nenkinga. So mangabe uzizwa ukuthi hayi no yazini nginenkinga yesikhumba yekela lezi insipho ezine-perfume. Sometimes lezi insipho ezine-perfume zikwenza ureact kwi-skin sakho ungaze ucabange engathi une-eczema noma unani kanti wena fanele usebenzise nje i-Sunlight. Manje ngesimo sokuthi nina nisayifuna i-Sunlight nifuna le insipho ezinama-perfume and apha nina ne-skin eninazo. Yawuza umoya, yawuza umoya. Umoya, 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 uzoza umoya. Yawuza umoya? Uzoza umoya. Mawuhlushwa isilumo ngithi uphuza amanzi afudumele amanzi ashisayo. Siyaphela phela isilumo lapho. Mangabe uhlushwa isilumo uyayiphuza amanzi ashisayo siyaphela isilumo. Mawuphuza amanzi nje ashisayo siyaphela isilumo. Kunjani lapho inyanga naphela manibheka uma ngabe nibheka nje weinyanga kusazoba khona lokudayisa amakhambi ngo-50,000 lapho ngaphela nenyoka la SPCA usiyayifuna aniboni ningasiqeda ledleke lesi sengifuna niphile iqiniso manje aniboni ngiyasiqeda mina ledleke lesi aniboni ngiyasiqeda mina idleke aniboni ngiyasiqeda idleke manje siqeda nya idleke lesini idleke sokuqamba manga siqeda nya ledleke sensamanga afuna abamanga yini manje nina ningicikela ngiciye empilweni angifuna ngiphathe imizi yabantu nithi wena uloyo anto wakho umame wakho njani namanga yini nina lezi zinto engizisho manihlolela abantu baningalandwa ile yamndeni nihlalise phansi okay baba sizwile awu nangu malume awuchaze phambi kwami the wena umalume uyasithakala engayesu uthendo uyinyanga noma uyisangoma indlela enamba ngayo yoqamba ngabantu abanga hayi wena inkinga manje u-anti wakho kwalahleka iskipa sakho wena uyakuthakatha maye ngafika nje ifamily ithi hayi okay ke mkhulu hayi cha uyanemba mkhulu awuzosiqinisela umuzi bese uthi mawufika nje phambili bese bethi wemkhulu awuchaze nangu anti la uthi u-anti wenzeni hayi manje hey nina zenziwa kanje into zesintu mina manje nzenza wrong ashiwo phela kanje phambi komuntu thatha idlozi niyaliprovoka ningenza izinto ezingenziwe edlozini mina ngalithwasa ngalimlidla ngaliphalaza amba mangahlaza ethi hayi alidla mina ngaliphalaza wawusadlelani mawuliphalaza aliphuza ngaliphalaza kanjani pho woliphuzelana waphela wazoliphalaza futhi pho uliphuzelana noliphalaza hayi musukungihlulela sekushubile uma esethi musungihlulela shubile manje noma nje sethi musungihlulela sesiyamkhalela-ke kwamkhulu kahle chazi nangu anti wathi u-anti yasithatha la ekhaya hayi nina angisiya abantu anisizwa nina wo phela nina nizobulalana ngegama lami fanele sithathe ubaba la ekhaya simfake la ekhaya kangenile athe sethi nangi sengihamba naye semfa ngaphakathi nimbuze ubani igama lakhe niyabona nina nizenza osiyazi yeyeye ngoba ayikho lento okuthiwa kulanda umuntu uyofakwa ngaphathi ekhaya ayikho leyo nto leyo yabo nje lento enisuke niyenza nithi nisawulanda umuntu umdlalo loyo nisuke nenza isketch ayikho leyo lento uthi nithi nisawulanda umuntu nimfaka ngaphathi ekhaya awumdlalo loyo ayikho leyo nto leyo ayikho leyo nto
Uma ngabe inyanga ithi kwenzisa leyo nto ubuze mayithi yolanda idalwaza kini uthi ubani lo phambili oba niyabazi nina abantu basekhaya kini anoke nimbuze uthi ubani lo phambili nya hayi manje wena uzenza uclever ubudlelwane bakho naleyo nyanga kungaphela ngaleso sikhathi usabuzile sathi mkhulu ubani lo phambili ungabona kuduma imoto kuthiwa sibashiyeni laba bazenza ohleva thatha isikhathi sami ngiza la nizodlala nina shunqe impela ukuthi ayisalamuleki kanti sifuna indlela yokubaleka nima ngemvubu nithi ubani lo phambili ngeke kasho nisho ngemvubu sothi ugogo ubani ngeke kasho fana noma ethi ugogo ulambile the ngibona ugogo ulambile uma ungabuza ukuthi ubani ugogo igama lakhe nya faka imvubu lento into zemvubu lezi nina aniboni into zemvubu lezi kunje ngoba nina nibona ukuthi laba into yemvubu mangabe unenkomo zifakela utswayi nomkhumiso inkomo nembuzi hamba othenga umkhumiso uhlanganise utswayi lolenkomo nomkhumiso uzobona inkomo zakho zizomitha zonke unyana nonyaka zizohlezi izala hlanganisa nje umkhumiso nje yebo futhi njani ngiyaphila ukhuluma nomthandazo ngingafaka imali enona eCapitec owami uCapitec eCapitec othi ngiyafaka imali eCapitec inona i-approve futhi ngibhadalile 1000 othi ngibhekela ufuna ukusizwa ngani uyifake nini namhlanje ufuna ukusizwa ngani othi ngibona kula waqolwa inyanga ngaqola umuntu owathi uzongifaka imali uzongakhela izuzo cede lapho wavala ifoni angisakhoni ukumcontact ngiyabona la lo wakufakela ipasi wamvideo call wamnikeza ipassword akasiyikhukhu mana ngithi wamvideo call na ngamvideo call kuyena wambona uyafana nalo sepasini mawumvideo call uyafana ya but lana i-invoice ibhale uMr ithethe kodwa ipasi libhale ukhoza kanjani kusho ukuthi usebenzela loyo baba loyo uthetha mina bengithumelela yena imali approve ngapha kuthetha okay akungene lapha ku TikTok ngiyamayi iphi number yakhe inamba yakhe ngizothumelela yona nansi lethi 060 iyo lethi 080 ethi 060 hayi 080 ethi 060 iyo le okay ungavali lapho hayi manje wena Puthini kwefi nywere sebenzi leyo nto leyo la kimi lamasimbi enezinyanga nje uhlala niwazi ukuthi amasimba lento banikholelwa yiwona lamasimba niyadlala nina niyansadlala impela manje sakholelwa ilamasimbi ezinyanga wena ungifayela ukugula
Kunjani bhuti? Awu, nangiyivala. Kunjani bhuti? Yebo bhuti kunjani? Yebo bhuti kunjani? Ngiyaphila. Ayi ngizophinde ngifonele obusemsindweni bengifuna iPencas House. Sorry? I can't hear you. Where are you located? Utholakala kuphi? Oh, mina ngila eGoli. So bewuyidinga nini baba? Bengidinga khona la evikini but bengifisa ukwazi ukuthi unenjani enganani futhi. On WhatsApp on this number so that we can talk on WhatsApp. Yeah, le number yakho kodwa ayikho ku WhatsApp, that's why ngifonile. Ngicela ukuthi okay, ngicela ukuthi na internet yakho number or ukubenzana na phone. Ngicela ungiphi inamba yakho ka WhatsApp buthi. Okay, wait. Angizwa? Ya kunomsindo. Yebo buthi. Noma ubhuti ngamfonela kusasa. Hello? Angizwa buthi. Oh okay, ngikWhatsApp kuyona. Ayikho ku WhatsApp. Okay, ngicela ukufuna umphezelo yakho. Eyami ithi 072 021 6423. Uyakhona yini bhuti wami ukwenziwa 6 room because ngibudget 260,000. Yeah, ngiyakhona baba. Ngo 60,000 ushuthi uzonela. Yeah, uzonela because inyalo kunesipeshal lapha okomade yenza 18,000 baba. Oh yenze 18,000. Yebo, include everything. Oh okay, when uyafika ufika uyenze noma ningilethela seniyenzile. Siyafika baba, uthi ngiphinda WhatsApp ngithumele some information. Oh okay, ngiyacela ne. Yebo baba. Okay, ngiyacela. Igama. Igama lami ngubhuti Sithabiso. Thabile. Usithabiso. Okay, no problem baba, Thabile. Okay. Yeah, ngizokuthinta nyalo. Okay, ngiyabonga. Okay. Fanele ngibambe le schema fast. Privacy, last seen profile picture, no body. Bese kuthi status. Okay. As long as the profile is Makhosi, hey. Kwaze kwamnandi ezweni.
Hey, lo muntu ujaha imali. Akasheshe phela. Yo, mele ngishintshe yonke lento ethi put in hot seat. Ngoba uzosheshe ebone lo. Uthi ngeke ngizobhala usithabiso. Hey, wathi mfone emtshele phela ngilindile la. Ngifuna ukulala ngazi. Ngeke kwazi, kufanele ngisheshise iskema lesi, singazibuye lo mqondo. Yebo bhuti, bengithi uyangithumelela manje. Angizwa? Okay. Ngizomtshela ukuthi ngifuna ukufaka imali manje. Ngifuna ukumbona umuntu engifuna ukufaka yena imali. So ibamba manje i-video call. Ngizobe ngisirekhodile iscreen. Ngisheshe manje. Bese ngimtshela ukuthi akacooperate. Ngoba umama lo akanaso isithombe esiqondile la. Mina yabo mangithi ngifayela imali e-registration uthi ngisebenza kanjani. Samele ngitholele isithombe sayo lempatha fast. Mese umama ke lapho sengijaha umuntu engimaziyo visible. Yashesha. Naye ayidinga le mali ufuna ukuphuza manje 18,000 na. Wafika. Deposit 8,000 which remaining balance pay us after the job. Yabo? So where are you located? I am located in GHB. So I want 8 rooms. Is it possible? Leskema kade ngasifuna lesi. Uthi nge-screenshot i-bank balance. Sivele ngizosishela ngithi ngifuna ukusisherela. Ifuna manje imali kuyashesha. Sisibheke including and free toilet deposit money. Kuyashesha la. Yabo ngikhandelwa nama voice note kuyashesha. I am screenshot i-bank balance manje ngimtshela ukuthi hayi manje ngabe sengifuna ukufaka imali ngiyifake phi imali. Funekazi ukuthi sengifuna ukufaka imali manje imali ngiyifake phi.
yabo ngifuna abone ukuthi imali la ikhona scam yasikhombisa yonke into sivele sibone ukuthi ya yabo awumama sekushaye kanje masumshaye kanje ukuqala usumbuza uthi where can I send the money vele kuhamba umqondo kuyena evele ebona ukuthi hawu madoda namhla zonke lefebe la ngiyaphuzisa bese ngitshela ngithi one condition mawufuna ngifayele imali vuma ngikubone ngoba abantu bayabaleka awuyivuma manje i-video call ngeke abe suspicious. I will call you in the morning so we can finalize. Awususugudla kahle. Boma mele yothola indawo equiet manje. Ngeke phela eluze iclient ngenxa yalokhu. Ngeke eluze iclient ngenxa yokuphaphatheka lokhu. Zombamba. Zombamba lo. Zombamba kuzoba ncane indawo. Kodwa ngizombamba lo. Ngizombamba. Uyafuna kumenzele ne-cash send bese ngiyishintsha iphini aqume ehlale ethi uyilanda equme ehlale thiyo athi uyilanda ifica iphini ingasebenzi fone efonini athe mara le phini mos bathe bank iphini kanjani ithi okay asenze kanje othi kukhombe othi kushare screen vela avele ani ngimfuna lapho vula lapha icamera wena ufuna sikuncenge Yo, Mara. Yo. Sengivula. Ngisebumnyameni. kade wablockile lamasimba wablockile fast.
Le scam asinadatha yazi. Kulindwe nje umuntu ongenadatha la. Anadatha phela umuntu. Sengishintshe nama-profile ami lapha WhatsApp. Ngimnika inamba wrong. Madoda. Sadliwa yona imali yabantu akanasikhathi sefoni uzobona ekuseni ukuthi iclient leli kade aselingileli. Timblockela amasimba ngizowathinta ngenye inamba yami. Ngiyamblocka la kule number. Azobona ukuthi ulozi iclient ngalokudidisa kwakhe. Uzovuka ekuseni eyisola ethi yes ngaliluza iclient. Hayi kuleyo mthinta ngenye inamba. Mthinta ngenye. Ethi ya baba. Angibuyisele izinto esimeni la. Angisethe into zami again ngiyiphinisele esimeni. Hayi akangazi mina khohlwa. Angazi nakancane. Sazodela wena. Uyibona lento engiyishoyo. Kusasa nje sube sinayo lo. Nangihlaniphile ngiyakwazi ukwenza ulangazeletha ule client lithayise lingiyeka. Tshela mina ngifuna umuntu onganginaki ngizothenga ngingagweleti. Axolisa ngiyaxolisa mlungu ithi angisakuthembi wena. Femtshede angisakuthembi wena. Hayi mlungu ngithembe njani ngithi hayi. Wena ngisakuthembi wena. Hayi mlungu ngithembe kanjani bese ngiyeka. Sengutshela igcine ethi hayi kuze kuthembe ngivideo call ngcono. Bona ukuthi hayi umuntu wena. Hayi ngeke abe khona la. Tshelwa yimina. Blocking esamabomu yabe khona la. Ulula ubamba isigebengu wena ungakhohlisi. Isigebengu noma ungasitshela sivele sibone ngathi wena uzama ukugejisa iphalishi. I just checked la. There's someone who just spoke to me. They're using your. Hayi akusiwona mina cha kusiyimini impela la. Blocka lawo masimba block.
Bengicela ukuthi kusasa ubalethela laba singene kubona kusasa. Lo mphathi lona akayiphumanga yonke lento. Asamute block. Lento mute ilanda kude. Bo blocker nje msasa. Lento mute imenza umuntu aphinde abuye ezosidelela. Funa block. Yabo. Uma ngabe umute uyaphinda abuye ezodelela. Funa block. Walibela umute. Lento yomute ilanda kude. Futhi mase ublock la ikhasi efanele uvela ukhanda ipokoza ngoba uphinde uvulwe ngempela. Ayibo. Lo mfowase eLimpopo lale nomfazi womuntu ithini indaba? Lo mfana waseLimpopo lale nomfazi womuntu ithini indaba yakho?